Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, ume onika lona. Please like page and also subscribe. Please don't forget to subscribe. Ngizokhuluma ngendaba Amabutho wengelosi. Ingelosi ziza nga different assignments. Broad, we can't finish them. Cause mawuse kujourney yakho, spiritual journey, baziveza like yonke ingelosi iza nge-assignment yayo. Kodwa it doesn't mean ukuthi forget ngalezi esezindlulile. They come and show off ukuthi okay right, mawusempini ubiza yiphi ingelosi, uma udinga ibusiso ubiza yiphi ingelosi. Now zihamba zishiyana, kube khona ingelosi esithi abogogo nabomkhulu nabokhokho, bese kube khona amathongo angazange ahambe la emhlabeni. Uma ngale uphuphe not really a human, kodwa ke uza sengathi a lightning color, ngaleso sikhathi ney'nwele zayo abo lightning color namehlo, you know, we've got different ingelosi. Then kukhona abantu abalapha ngomlomo. Ulapha njani? Uma ekhuluma nawe kuchacheke izinto. Lo muntu akadingi ukukupha ini, yilawo ozothi mawuthi ayi letha amanzi ngimkhulekele amanzi, umuntu aphole. Le pain bekakhala ngayo iphole. Ngicela siyohlala engelosini zamalimi. We've got abantu abakopayo le nto leyo, ukuthi okay, kunolimi, you can tell lo limi lolu olukhulunywayo manje ukuthi okay ulimi oli revolver around isonto okulo. Kusho ukuthi kujwayelekile ukuthi okay now makusekukhuleka ngamalimi kuzochabuka abo kharakachaka ndondo rendendende. You can tell ngamalimi ukuthi okay lamalimi belong to certain church. You can tell ukuthi le limi leli elikhulunywayo manje elingaqondakali, kodwa uma sebaphakeme ngempela bona they know how to communicate through amalimi. Kungaba namalimi wabazalwane, kube namalimi wamadlozi, ngisho ngithi amathongo, bese kube amalimi one, for example. Okay, bonke bamalimi basically they can communicate. Angikhulumi ngomuntu ofundile ukuthi okay kuthiwa khaparasha, kuthiwa ndondoro. Amanye amalimi uyayizwa ukuthi inkulumo kodwa awazi ukuthi le nkulumo uyithini. Kodwa lo muntu uyayikhuluma steadily without khaparachata. So kulaba abamalimi have time and then lo ngelosi ingelosi enkulu kabi leyo. Ngoba nanoma ngabe ukufa nangu la, yona ibhakhoti yakho, yiyo ekwazi ukuchange isituation ekhona manje. So kwamele uzifundise ucommunicate nengelosi yakho. Zonke ingelosi ngama-assignments azo kwamele ube nesikhathi sazo, ngoba mazilokusichangeana. Like for instance, baningi abantu abaney'ngubo zikamoya is different. Yo mina ngiyazibonga ezami ingelosi ngoba phezu kwengubo eyodwa bakhona ukuthi babizane engubeni eyodwa. Kodwa I'm not saying ukuthi nginengubo eyodwa. So it takes time ukuthi zichange, though it can look like umile entweni zikamoya. Uma kunga njalo uhleli ugcoka isiphike esisodwa sekuze kushaya bo 3 years, siyazi ukuthi makafika uyofika ngejazi lakhe eliblue. Lapho ibonisa ukuthi akuna growth spiritually kuwena, ngoba definitely kwamele ziyabizana
Ingakho ngilwisa abantu ababheke ingelosi zeinkonzo lezi abazambayo. Ngoba there's no growth. Yohlezi ufake isiphike size sibe impunga, ijazi libe impunga. So la ngizostika kwindaba zengelosi zamalimi. Have a paper. Yabona uma umuntu kamoya nowedlozi uyayinidi alone time whereby it's time ye meditation. It's you and nengelosi noma idlozi lakho ngaleso sikhathi. Uphethe ipen, uphethe ikhandlela lakho la elimhlophe. Uma ufuna ukushunqisa impepho noma ikhandlela, it's optional. Then you call upon that spirit leso. Angithi sesi uziphuphe ukhuluma amalimi noma ziza differently ibonakaliso zakhona ukuthi you are gifted. Umunye ngathi ngiphuphe ngikhuluma amalimi, or kunomunye umkhulu noma ugogo akhuluma amalimi nani ziza ngalo. But once iqalile izintroduceile leyo 15 minutes uziphi isikhathi sayo. Ufika uhlale phansi, uvala amehlo, uyibize ngobuhle ngesihle, uyincenge lengelosi mayichamuka, and then uyasho ukuthi ngizwile ukuthi nikhuluma amalimi, ngicela ukuthi ningikhanyisele ukuthi nikhuluma nithini. Ngiphethe ipen nencwadi, ngifundiseni. You'll be surprised. I learned it like that. Mina ngikhuluma into engiyi-experience lengiyaziyo. You write into ongayizwa kodwa ke uzobhala the way wena uzokhona ukuthi ifane nale uyizwayo. Uyibhale and then mawuceda lapho uvala amehlo, then sichubeka sithini. Baqhubekisa. Ukuthi ngeke ngahamba nami ngakhatha kodwa senginawo amalimi lawo. Kodwa namhlanje mangafike ngithi ngiziphi isikhathi for yona ngiqhubekiseni, bazawuqhubeka. And it's not for you to understand. Kodwa ubukhulu bamalimi uzobona mawu situation whereby you are praying for someone and then ufake lawo malimi. I'm telling you, konke khamba ngendlela. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe. Amen.